Ukuchuma akusiko ubuhlungu kodwa ukungakhuthali. Amagama ethu amadala athi ubuvusi obukhulu buyizimpande zobubi bonke, awuqinisekisi, ngoba ubukhulu buhlala buyindlela yokunikeza. Abaningi bahlala ebumpofu, kungesikho ngenxa kaNkulunkulu, kodwa ngenxa yokuthi abagcini bekhuthala. Kukhona izingoma eziningi ezikhuluma ngokuthi umuntu kufanele azikhandlele izandla zakhe, ahlale ephila ngokuzikhandla. Ngikhumbula mina ngibukeka njengoba ngingakaze ngifunde ngineminyaka, ngihlala ngihlupheka ngemisebenzi ehlukahlukene, ngigcoba amavili, ngigeza izimboni. Kwakukukhungatheka okukhulu, ngazibuza ukuthi ngabe ngiyaphila ngoba ngiyaphila yini. Kwakungekho kuqonda, kwakungekho nto yokubambelela kuyo. Uma ngingaqhubeka ngilapho, ngabe ngihlala ebumpofu. Akusiwumsebenzi ngokwakhe, kodwa kuyindlela engiqonda ngayo. Izwi likaNkulunkulu lithi isandla esikhuthaleli siphucula, kodwa angizange ngiqonde ukuthi ingcebo ayikho yemali kuphela, kodwa nengqondo. Ukholo luwumsebenzi, akulona igama lokubiza nje. Kufanele uhlale uqaphela, njengoba isitshalo sidinga ukunakekelwa ukuze sikhule, futhi sisinike izithelo eziningi. Ukuhlala phansi uphuze umoya, lokho kuyindlela yokuphila okungalungile, akufanele. Abantu abaningi bayadida, bayazithukuthelisa ngokukhuthala. Bayazibuza ukuthi ngabe kusho ukuthini ukuba nomusa, yini ukuqonda ukukhuthala nokuthuthuka. Ukuba nomusa akufani nokuphila ngokuncane. Umusa ukhombisa ukuthi konke kuvela kuNkulunkulu, kodwa ukuphila ngokuncane ngokuzithoba ngokukhulu. Umusa ubonisa ukuthi uyayiqonda imisebenzi yakhe, uhlonipha umsebenzi wakhe, uyayiqonda imiphumela yomsebenzi wakhe. Ukuchuma kuqala ngengqondo. Ukucinga okuhle kanye nokukhuthala kunikeza amandla, kuqeda ukukhathazeka. Ngangisebenza emnyangweni wokucima umlilo eToronto, umsebenzi ozinzile. Kodwa ngazizwa ngingalutho. Ngafunda incwadi ethi Think and Grow Rich, futhi konke kwashintsha. Ngabona ukuthi izwi likaNkulunkulu nenxawbo ayizihlukanisi, zihlangana. Isiqondiso sisobala, ukholo luqala ngomsebenzi, ukuchuma kuyisithelo sokukhuthala okuqondiwe. Ukuchuma akulona iphutha, kuqondiswe. Umbhalo awuwagxeki abantu abacebile, ngokuphambene nalokho, uqhosha ukuhlakanipha kokuphatha nokukhulisa okwenziwe. Iphutha likukungasebenzisi izipho zakho, ukungenzi lutho, ukuphila njengokungathi ukufuna okuningi kuyiphutha. Mhlawumbe wenze lokho ungazange uqaphele, mhlawumbe ugcine amaphupho akho ezindlebeni ngoba othile wathi uNkulunkulu akakuthandi ukukhanukela kwakho. Kodwa zibuze, ngabe umdali wakupha amandla okucabanga, ukulangazelela, nokwakha ukuze uphile ngokuncane? Iqiniso liwukuthi ingcebo ayiyona into yemali nje, futhi ingumoya, imizwa, nengqondo. Kodwa into yemali iyingxenye, ngoba ikunika amandla okukhulisa. Ukubalwa ngokuphambene nalokho, kuncipha, kubopha, futhi kukhubaza. Lokho izwi likaNkulunkulu elikugxekayo akusiwona ubuningi, kuyisimo sokungakhuthali, ukwesaba okuyimithi. Futhi mhlawumbe lesi yisono esikhulu kunazo zonke ngokumelene nawe, ukumbela amandla akho, anikwe uNkulunkulu ukuze akhule. Ngakho-ke, isifundo esikhulu sicacile, ingcebo nokukhuthala kuhamba ndawonye. Ayikho into yokuhlanganisa ngaphandle kokutshala, ayikho into eningi ngaphandle kokunyakaza. Uma uyeka ngaphambi kwesikhathi, akuyena uNkulunkulu osukile, wena osukile isithombe. Izwi likaNkulunkulu lithi isandla esikhuthaleli siphucula. Yikuphi ukhetho lwakho manje? Amaphupho amaningi ashiwe ngoba nje ukholelwa ukuthi awunalo ikhono elanele. Abaningi bayeka hayi ngenxa yokungakwazi, kodwa ngenxa yokungakhuthali. Izwe ligcwele abantu abanamakhono abangazange benze lutho, kuyilapho abanye, abangenayo imisebenzi ephawulekayo, baqale kakhulu ngoba benqabile ukuyeka. Ikhono lingavula imiphakathi, kodwa ukukhuthala yilokho okugcina khona. Ucwaningo lubonisa ukuthi 92% ekhulwini abantu bayeka izinqumo zabo zonyaka omusha ngaphambi kwezinyanga ezintathu. Okusho ukuthi abayisishiyagalombili kuphela kuya kwekhulu bayaphikelela. Futhi yini ehlukanisa labo abambalwa kwabanye? Akuyona ukuhlakanipha okuphezulu, akulona isipho samandla, kuyisifiso nje sokuqhubeka lapho abaningi sebeyekile.
Ukuqina kuguqula okungenakwenzeka kube yinto enokwenzeka. Isibonelo esikhulu nguThomas Edison. Waphulukile ngaphezu kwezinkulungwane ngaphambi kokudala isibani. Izinkulungwane. Cabanga uma ebeyeka ekuzameni okwesithoba 995. Izwe ngabe lihlala ebumnyameni. Yilokho izwi likaNkulunkulu elikubiza ngokukhuthala, ukuqhubeka nokukholelwa ngisho noma kubonakala sengathi akukho lutho oluyenzeka. Ngoba ukuhlanganisa akufiki ngosuku olufanayo lokutshala. Ngiyakwazi lokhu ngokuhlangenwe nakho. Ngaqala ibhizinisi lami lokuhlanza, ngangingenalo ukufundisa, ukwaziswa ngebhizinisi, futhi empeleni ngangingena namandla okuthi kuzokusebenza. Abaningi bahleka, abanye bathi ngingumuntu ongacabangi. Kodwa ngagcina ngiqinile emqondweni omunye, uma ngihlala nginyakaza, imiphumela izovela. Futhi ivele. Ngaphansi konyaka, le nkampani yanginika $100,000, into engacabangi ngayo lowo owayeke ukufunda futhi engenalo ithemba. Kodwa kulula ukuziqonda ukuyeka. Zingaki izikhathi uqalile into ethile, kodwa ubunzima bokuqala bakwenza uyeke? Mhlawumbe uqalile ibhizinisi futhi awunayo amakhasimende ezinyangeni zokuqala. Mhlawumbe uqalile ukugcina imali futhi into engalindelekile ikwenze uchithe konke. Mhlawumbe uzama ukuthuthukisa impilo yakho engokomoya, kodwa umkhuba ukubuyisela emuva emikhweni efanayo. Iphuzu liwukuthi abaningi bayeka ngokushesha kakhulu. Ukuqina kusho ukuqhubeka ngisho noma kungekho zimpawu eziqondakalayo zokuthuthuka, ngoba uyaqonda ukuthi ukuhlanganisa akuphepheki kulabo abangayeki ukutshala. Umbhalo uqinisekisa lokhu kuGalathiya, isahluko sesithupha, ivesi lesithoba, masingenakuyeka ukwenza okuhle, ngoba ngesikhathi esifanele siyosivuna, uma singapheli amandla. Lokhu kuyiqiniso. Kuyisitshalo, ukunisela, nokunakekela, ngisho noma insimu ibonakala ingathanga. Kukhona ukukholelwa ukuthi ukuhlanganisa kuzoletha ngesikhathi esifanele, nokuthi indima yakho ayikukushiyi inqubo. Ngibuka emuva, ngibona umehluko phakathi komuntu osemusha ongenalo ithemba owayesebenza emisebenzini yesikhathi esithile nomuntu owakha umbuso wolwazi nokuthuthukiswa komuntu siqu kwakuyilo, isinqumo sokungayeki. Ngingabe ngihlala emnyangweni wokucima umlilo, ngiphephile, nginzile, kodwa ngingenalutho. Ngingabe ngiyeka inkampani lapho izingqinamba zokuqala zivele. Kodwa njalo lapho ngigcina ngiqinile, ngabona ukuthi ukukhuthala kuba amandla angabonakali, cishe angokomoya, aqhumisa izwe ukusebenza ngenxa yakho. Uma ufuna ngempela ukushintsha impilo yakho, qonda, ikhono luqala nje, akuyona iwaranti yempumelelo. Lokho okunquma izinga lakho isifiso sakho sokuqhubeka lapho bonke abantu abaseduze sebeyekile. Ukuqina kuyikholo esenzweni, kuyilifuyeli eguqula imibono ibe yinto engokoqobo. Futhi njalo lapho uqina, ngisho noma kungekho ziphumela eziqondakalayo, awuqiqi ingcebo nje kuphela, kodwa nobuntu. Abantu abaningi bathi abafuni ukuba ngabacebile, nje kuphela ukuba nakho kokuphila. Kodwa ngaphakathi kukhona ukwesaba. Ukwesaba ukuhluleka, ukwesaba ukungafaneleki, ukwesaba ukwahlulelwa abanye. Kubaningi, imali ayisiyona into yamanani nje, ingumoya oqaphela izinkolelo zakho ezijulile. Zingaki izikhathi uzizwe ungakhululekile nje ngokucinga ukucela ukwanda? Zingaki amathuba owalahlekile ngoba izingozi zokulahlekelwa zibonakala zesabekayo kakhulu kunamathuba okuwina? Lokhu ukwesaba kuyijele elingabonakali eligcina izigidi ekujwayelekeni. Ngizizwe lokhu ukwesaba lapho nginquma ukuyeka umnyango wokucima umlilo eToronto. Nganginomsebenzi oqinile, umkhuba ozinzile, futhi abaningi bathi ngiyoba yisilima uma ngishiya konke ngemuva. Okwakukhulu engikuzwayo kwakuyikhona, kuthiwani uma kungasebenzi? Futhi ngaphakathi ngazibuza umbuzo ofanayo. Ukwesaba kwangibopha, ngoba kwakunjengokungathi ngizimisele ukuyeka okulungile ukuphishekela into engenalo uqinisekiso. Kodwa kwakulapho ngabona, ukuphepha futhi kungaba yijele. Ukubambisana okwakunginikezwa, ngesikhathi esifanayo, kwakuyinkulumo eyayingivimba ekukhuleni.
Ucwaningo lubonisa ukuthi abantu abesaba ukusebenzelana nemali banezinga eliphezulu lamashumi-ayisishiyagalombili ekhulwini lokuphila ngeziqubuthe. Lokhu ngoba lapho ubesaba imali, ugwema ukufunda ngayo, ulibambe izinqumo, uvala amehlo amanani, futhi ngokuqhubekayo ungena esikhathini sokuhlupheka nokubalwa. Usuke wabona ukuthi abanye abantu bagwema ukuvula ama-akhawunti abo ebhange noma ukubuka izikweletu, kunjengokungathi ukungazibheki inkinga kuyixazulula. Kodwa lokhu ukwesaba nje okugqokwe njengokuvikela. Ukwesaba kuvela ngezindlela ezihlukile. Bangaki abake bacabanga, uma ngiceba ngiyolahlekelwa abangane bami, umndeni wami uzongigxeka, abantu bayongifuthelisa. Lo mqondo udala ukwenqaba okungabonakali ekuchumeni. Umuntu ufuna ukuthuthukisa impilo, kodwa ngaphakathi umelene ngoba ukholelwa ukuthi kuzodingeka akhokhele intengo ephakeme kakhulu ebuhlotsheni nasemvumelwano yomphakathi. Iphumela liwukulwa okungaphakathi okuqhubekayo, omunye uhlangothi ufuna ukuchuma, omunye ushaye. Ngiyakhumbula ngokucacile isikhathi lapho ngithola khona isikweletu sami sokuqala. Kwaba yizinto ezimnandi, kodwa ngesikhathi esifanayo ubunzima baqala ngami. Ngazibuza, ngabe ngiyakuqonda lokhu? Ngabe abantu bazongixeka? Futhi ngaleso sikhathi ngabona ukuthi kwakungeyona imali engangiyisaba, kodwa izinkolelo enganginginazo ngayo. Imali ayinabo ubuntu, ayilungile noma imbi. Iqina nje ukuthi singubani. Uma unomusa, ngemali eningi uzobe unomusa. Uma unesibopho, ngemali eningi uzobe unesibopho. Kodwa uma unesaba, ukungazinzi, nobuhlungu, imali izokukhulisa nje lezo mizuzu. Umbhalo uthi ethembeni lesibili, isahluko sokuqala, ivesi lesikhombisa, ngoba uNkulunkulu akasinikanga umoya wesaba, kodwa amandla, uthando, nokuqina. Lokhu kusho ukuthi ukwesaba akukaze kube yingxenye yohlelo lwakho lokuphila. Ukwesaba kufundisiwe, kufakwe eminyakeni eminingi, futhi kungafundiswa kabusha lapho unquma ukulithatha indawo ngokholo nesenzo. Ukuqina yilona luhlu lokulwa nale ukwesaba, ngoba uma uqhubeka, ngisho noma ungaqiniseki, uziqonde ukuthi ukhulu kunalokho okukwesabisayo. Uma uqeda ucabanga, konke okusemvelo kithi namhlanje kwake kwaba yinto ebesaba. Ukugibela ibhayisikili, ukushayela imoto, ukukhuluma esidlangalaleni. Ekuqaleni kwakubonakala kungenakwenzeka. Kodwa lapho ubhekana nokwesaba futhi ufunda, lokho okwakukuvimba ngaphambili sekuyingxenye yempilo yakho. Ngokuqondene nemali, kufana ngqo. Iba lula futhi ibe yinto emvelo uma uyibheka ubuso nobuso, ufunda ukusebenzelana nayo futhi unquma ukuthi ngeke ushiye ukwesaba kukhombise izinqumo zakho. Yilokho iphuzu eliyinhloko, ukwesaba imali kugcina abantu bengashintshi, kodwa isibindi sokubhekana nayo sivula imiphakathi ebonakala ivaliwe. Ngikuphile lokhu lapho nginquma ukuyeka ukuphepha ukudala into entsha. Kwakuyesaba ekuqaleni, kodwa kwayikhulula kamuva. Ukwesaba kuzoba khona njalo, kodwa awudingi ukuyishiya ikhokhisi impilo yakho. Indima yayo ikuthi ikhumbuze nje ukuthi uphuma endaweni yakho yokunethezeka. Okunye kuya ngokholo lwakho, ukukhuthala kwakho, nesifiso sakho sokuthatha indawo ukuthi inala ayisono, iyilungelo, futhi okuningi iyisibopho. Izwi likaNkulunkulu lithi, okutholile okuningi kuzodingeka. Le ngcaphuno ihlanganisa iqiniso elinamandla, ingcebo ayiyona nje isibusiso, futhi iyivivinyo lobuntu. Imali ayishintshi muntu, iqinisa nje lokho okusekhona ngaphakathi komuntu ngamunye. Uma othile enomusa, ngamandla amaningi uzobe enomusa. Kodwa uma othile enesifiso, ubugovu noma ukungahlakaniphi, imali izokukhulisa nje lezo zici. Yikho-ke kungani abantu abaningi bezuza ubuningi futhi bese belahlekelwa, hayi ngenxa yokungakwazi ukuzuza, kodwa ngenxa yokungabi nokuhlakanipha ekuphatheni. Cabanga ngoMike Tyson, isibonelo. Wayeyedwa kwabakhulu abagwegwesi emhlabeni, wafika ekuqokeleleni amakhulu ezinkulungwane zamadola. Kodwa ngoba wayengakwazi ukuphatha, ngoba wayengenalo iqhinga lokufunda, wafezwa. Ikhono lamholela phezulu, kodwa ubuntu aluzange luqinisekiswe ngokuphakama okufanayo. Lokhu kubonisa ukuthi akuyona into oyitholako ebeka impilo yakho,
kodwa indlela osebenzelana ngayo nalokho okukuzuzayo. Ngiyakhumbula ngokucacile isikhathi lapho ngithola khona isikweletu sami sokuqala. Kuze kube ngaleso sikhathi, ngangijwayele ukuphila ngemali encane, imisebenzi yesikhashana nemisebenzi engangiphila kuyo nje ngokuzumayo. Nganginezinto ezingashintsha ngokuphelele iqiniso lami. Futhi kwakulapho ngaqonda ukuthi inselele yangempela kwakungeyona into yokuthola imali, kodwa yilokho engangizokwenza ngayo. Ngangibe ngichitha konke ezintweni ezinkulu, njengoba abaningi benza, ngizama ukuthusa abanye noma ukuhlengikisa iminyaka yokubalwa. Kodwa ngazibuza umbuzo owashintsha umkhondo wami, lesi sinqumo sizokhuluma ngami ngemva kweminyaka e10. Yilowo mkhuba wokucinga ukuthi ingcebo iyidinga. Ibekela isibuko phambi kwakho futhi ibuze, wena ungubani ngempela? Bangaki abantu abake bawina ilottery futhi eminyakeni embalwa kamuva babuyela ezindingeni, ngezinye izikhathi esimweni esibi kakhulu kunangaphambili? Lokhu akuwenzeki ngoba banehlandla, kodwa ngoba babengalungelanga ngokomzwelo nangokwengqondo ukusebenzelana nenala. Ingcebo iyivivinyo lomkhuba wansuku zonke, umbono nokuqonda. Isayensi iqinisekisa lokhu. Ucwaningo lubonisa ukuthi abantu abamukela izimali ezinkulu ezingalindelekile, njengefa noma imiklomelo ye-lottery, banethuba elikhulu kakhulu lokwahluleka konke ngaphansi kweminyaka emihlanu, ngaphandle uma beye bahlangabezana nomqondo wesibopho sezezimali. Lokhu kufakazela ukuthi akuyona imali eyingcebo, kodwa indlela ocabanga ngayo nokuziphatha ngayo. Lapho umbhalo ukhuluma ngokukhulisa amakhono, ufunda umthetho ofanayo. Akumele nje ukwamukela, kufanele uphathe, ukhule, ube nomthelela omuhle. Isebenzi elingcwathile ikhono lakhonjelwa hayi ngoba lahluleka, kodwa ngoba alinalo isibindi sokuthatha umthwalo wemfanelo wokukhulisa. Lokhu kusho ukuthi ukungaqapheli futhi kuyiphutha, futhi kubi njengokulahleka. Ngifunde ukuthi ingcebo idinga izinqumo ezaziwayo nsuku zonke. Isinqumo ngasinye sezimali, empeleni isinqumo sobuntu. Ungase uchithe konke ukukhombisa impilo engisiyo, noma ungasebenzisa izinto ukwakha into eqinile, engakusebenzisi wena nje, kodwa nabantu abaseduze nawe. Yilolo yona isibopho, ukuqonda ukuthi ukuchuma akukukhulu nje kuphela ukuqoqa, kuyindlela olokusebenzisa okutholekile ngayo. Ekugcineni, ingcebo iyiviso yonke umuntu ofuna ukuyiphasa, kodwa bambalwa abazimisele ukuzilungiselela ukuze babhekane nayo. Ngoba idinga ukuphatha, idinga ukukhuthala, idinga umusa wokufunda nosibindi sokusebenzisa. Futhi lowo ongakuqondi lokho angazuza izinto ezinkulu, kodwa ngeke akwazi ukugcina ingcebo. Imali ayishintshi muntu, iveza nje iqiniso elalihlwebuke. Umphumela uthi, ingcebo izokukhombisa wena. Bewazi ukuthi cishe 95% ekhulwini emicabangweni esinawo namhlanje iyalingana nalezo esinawo izolo. Lokhu kusho ukuthi uma ungashintshi indlela ocabanga ngayo, uzoqhubeka nokudala iqiniso elifanayo nsuku zonke, njengokungathi uboshwe esikhathini esingapheli. Abantu abaningi abaqondi ukuthi baphila ngokuzenzakalelayo, bephinda imikhuba nezinkolelo abazitholile ebuntwaneni, emindenini noma emphakathini. Futhi yikho-ke, ngisho noma befisa imiphumela ehlukile, bahlala besabela endaweni efanayo. Ngiyakhumbula ngokucacile lapho ngifunda Think and Grow Rich okokuqala. Lezo ziphethu zangithinta njengoba akukho lutho elake labenza. Kwakungathi igalelo lisuswe emehlweni ami. Okwangithinta kakhulu kwaba ukubona ukuthi umbhalo usebenza into efanayo 10 eminyaka edlule, shintshani ngokuvuselelwa kwengqondo yenu. Ukuhlaziywa kwangaphandle kuqala ngaphakathi, futhi ingcebo ingabonakala kuphela lapho umqondo usanda ukuyemukela. Kuze kube ngaleso sikhathi, ngangiphethe umfanekiso wokwehluleka, ngikholelwa ukuthi izinga lami kwakukuphila ngemisebenzi ephansi. Kodwa le ncwadi yangibonisa ukuthi ngingaqalisa kabusha imicabango yami, futhi yikho-ke okwaqala ukwenzeka. Isayensi iqinisekisa leli qiniso. Ucwaningo olumayelana nokulungiswa kwengqondo lubonisa ukuthi ubuchopho bunakho ukwakha kabusha impilo yonke, ukudala izindlela ezintsha ze-neural kusuka emicabangweni ephindaphindayo nasezindleleni ezintsha.
Lokhu kusho ukuthi njengoba umzila esimweni uba uphawuleka kakhulu uma uphinda uphinde, ubuchopho bakho buqinisa izindlela zomcabango ozisebenzisa kakhulu. Uma uchitha izinsuku uphinda, angingakwazi, akukho kimi, ngeke ngikaze ngibe nemali eyanele. Ingqondo yakho yenza indawo enhle yokubalwa. Kodwa, uma uqhubeka uthi ngiyakuqonda inala, nginamakhono okuchuma, nginokuphatha nokuqina, ingqondo yakho iqala ukuziqondisa kulobu buntu obusha. Ufuna ukuvivinya okulula nokuqondakalayo. Phakathi nezinsuku ezisikhombisa ezizayo, ekuseni kwansuku zonke, uphinda ngezwi elikhulu, ngiyakuqonda inala uNkulunkulu ayilungiselele kimi. Ukuthi lokhu kubukela esibukweni, ngisho noma ekuqaleni kubonakala kuyinto engaqondakali noma engeyona yangempela. Okwenzayo, empeleni, ukwakha indlela entsha ye-neural, uqeda izwi elikhuluma ngokuphambene nalokho. Mina ngiyivivinya le ndlela, futhi ngiyakuqinisekisa ukuthi, ngokuhamba kwesikhathi, ingqondo izohlobana namazwi. Futhi lapho ingqondo ishintsha, izimo zishintsha, futhi imiphumela ivele ngokungapheli. Abantu abaningi bakholelwa ukuthi impumelelo ihlala kuphela kwabakhulu, kulabo ababenhlanhla noma abazalelwe emindenini ehloniphekile. Kodwa iqiniso liwukuthi bonke banakho ukubuyekeza imicabango yabo. Umehluko ukhona kulabo abenza lesi sinqumo nsuku zonke. Ukuthola impumelelo kufana nokutshala imbewu, kufanele uhlanze inhliziyo yakho ezingqondweni ezimbi, uhlalele izimbewu zethando nokuthula, uzidilize yonke imihla kuze zikhule. Ngiyakwazi ukuthi mhlawumbe uzame ukushintsha ngaphambili, kodwa uphindela emikhweni yakho endala. Lokhu kungenxa yokuthi ingqondo yethu ibambelele ezinto ezaziwayo, ngisho noma zibuhlungu. Kodwa yonke imizamo yokuvuka, ukuqina kwakho, iphula izingxenye zalolu phawu. Kufana nokuqina kwemisipha, ekuqaleni kuyahlupha, kodwa ukuqhubeka kuyenza ibe namandla. Ukuzimisela ukushintsha indlela ocabanga ngayo kuyisihluthulelo sokuhlukana phakathi kwalabo abaphumelelayo nalabo abasemahlongweni. Akuyona nje ukufunda, kodwa ukushintsha indlela ocabanga ngayo. Ukuphakathi kwesifiso sokuphila okungcono akwanele, kufanele uhlale ucabanga ngalolo thoko. Ukholo nolwazi kuhlangana kule ndawo, futhi ngiyibonakaliso lokho. Ngibonile indoda eyayibhekene nezinkinga eziningi, ehlala endaweni ehluphekayo, enemithombo embalwa. Kodwa yayinento engabonakali, ukholo oluqinile kulokho eyafuna ukuba yikho. Lena yayingu-Andrew Carnegie, owayengomunye wabaphathi bezimboni abakhulu emhlabeni. Waqala njengomsebenzi olula, esebenza amahora amaningi ngemali encane, kodwa wayehlale ekholelwa ekusasa elikhulu. Wayengazi ukuthi kodwa akazange ayekile ukukholelwa. Okumangalisayo ukuthi akazange aqoqe ingcebo nje kuphela, kodwa waba yisibonelo sokuthi ingqondo yakho iyakha umbono wakho. Wayeqonda ukuthi ingcebo ayiyona nje imali, kodwa yindlela ocabanga ngayo. Yena owakhulisa uNapoleon Hill ukuba afunde ngabantu abaphumelelayo, kwaholela encwadini ethi Think and Grow Rich, eshintshe izimpilo zabantu abaningi. Lokhu kubonisa ukuthi umbono oqinile, owenziwe ngokholo nokuzimisela, ungashintsha impilo, kuze kube izizukulwane. UCarnegie wayeqonda okuthile abantu abambalwa abakusebenzisayo, izimo zingase zibe nzima, kodwa umbono wakho uvala zonke izindaba. Esikhundleni sokuqaphela ubunzima, wayehlale ecabanga ngempumelelo, ebona ithando lapho abanye bebona ubuhlungu, edonsela abantu nezinhlanhla. Umthetho wokuphila uyacaca, sidonsela okuhlala ezingqondweni zethu. Ngikubonile lokhu izikhathi eziningi. Abantu abavamile, abangenamithombo eminingi, bakhe izimboni ngoba babe nombono oqondile futhi baqhubeka kuze kube sekugcineni. Umehluko phakathi kwalabo abaphumelelayo nalabo abaloda nje yilokho ukulandela umbono, ngisho nasezimeni ezinzima. Iqiniso lithi umbono uza kuqala kunokuphumelela. Uma uhlala ucabanga ngalokho okufunayo, liba yimagnethi elidonsela izindlela, imibono nabantu abafanele ukufeza amaphupho akho. Isibonelo sikaCarnegie sibonisa ukuthi akusona isimo sakho, kodwa lokho okukhethayo ukubona. Lokho okwakubonakala kungekho neze kulona leyo nsizwa yaba yiqiniso ngoba wakhetha ukuba nombono omuhle, futhi lolo mbono lwamenza ukuthi aphumelele.
Impumelelo ayizweli, iqala ngumbono oqondile, owenziwe ngokholo nokuzimisela ukulungisa ingqondo yethu. Ukuqonda ukuthi isimo sakho siyisiko lengqondo yakho, ulawula impilo yakho futhi unike amandla lokho ofuna ukukwenza. Ngiyabonga ngokubeka isikhathi sakho lapha, futhi ividiyo elandelayo isekhona esikrinini sakho ukuze uqhubeke nokuthuthuka kwakho. Chofoza kuyo futhi uqhubeke phambili, ube ngcono kunalokho okuwukho. Ngilindele khona.